Zethula imiqhele zibeke phansi zimazi zimeme Sabuye. Zethula imiqhele Sethula imiqhele. Zethula imiqhele Sibeke phansi. Zibeke phansi zimeme Zethula imiqhele Sethula imiqhele. Zethula Sibeke phansi. Sethula imiqhele. Sibeke phansi. Sesiyafaka egameni likaJesu. Sesiyafaka. Sesiyafaka khathazwa yinto nje khabazela. Amen. Khathazwa yinto nje sehlukana. Ethi angazi ukuthi njengoba bewudonsele kule ntaba yasenyamazane uyitholile yini into kade uyinyukele ngoba sizophuma uyaphuma lo mhlangano kusani ngizongena kusani ngikhiphe lo mhlangano sesiyahamba siyamakhaya alibambe igama likaSimakade. Kusho into lapha yathi angabe umuntu awulenkonzo afike ngolosine ngolosihlanu ngamgqibelo kuyakwenzeka na ukuthi bayedlula kulo mhlaba sibonane ekhaya. Kanti bekade enzela umusa uNkulunkulu wakuthi anyukele entabeni ngoba iy'nsuku zakhe zazifushane. Yena wafika wahlala akangayilungisi indaba yakhe noJesu. Phela inhloso yokushumayela inhloso yokulungisa umuntu. Mina ngabizelwa into eyodwa emhlabeni eyokulungisa umuntu. Ukuba umuntu alunge afinyelele ekulungisisweni kwangempela. Mangithi ngiyakholwa mdlali. Angikhulumi wona umdlalo wesonto. Khuluma lokho kusindiswa. Angithandaze. Kodwa nayo into engikhathazayo. Ukuthi uJesu mamukelile na. Khabazela ngisho njalo. Umamukelile yini umuntu uJesu? Unesiqiniseko yini enhlizweni yakhe ukuthi mahlukana sihlukana sivala u-2024 siya ku-2025 unawo yini amandla wakuphila ku-2025 ngoba siphile ngamandla ethu siphile ngamandla okholo. Alibonge igama. Madoda bazalwane, ake ngisho enkonzweni la ungaseke unawo yini amandla wakuphila ku-2025? Unayo yini athwala nayo? Unayo yini azothwala? Ngoba uphile ngamandla akho, kodwa uphila ngakaJesu. Akukhona umuntu unaso isiqiniseko sokuthi uJesu umamukelile. Isaphila nje le nto Jesu. Yabona ke lento kaJesu wena ihambi nabantu abaningi. Ihamba nawe siyanda. Akubonke igama leNkosi. Yeza mfana. Lento kaJesu ihamba nawe. Ufuthi wena ufakazi wokuthi uJesu ukhona yini noma akekho siyanda mfana wami. Akubonke igama leNkosi. So ngifuna ukuthandaza ke nanomuntu mhlawumbe bazalwane othi no ngikhona kodwa uJesu yena amen uJesu haleluya ngoba phela ongakholwa kahle abazalwane kodwa madoda bafowethu kukhona into yokukholwa kahle kukhona into yokukholwa kabi haleluya abanye abantu bayakholwa kodwa bakholwa kabi. Uyakwazi ukukholwa kabi, ukholwa wehlulelwa unembeza, ufakaza wehlulelwa unembeza, uhlabelela wehlulelwa unembeza, ukholwa kabi bakhophana ekukholweni usace ekukholweni. Khona into bazalwane mina nganquma nje ngathi njengoba ngikholwa akholelwe umndeni wami angibonga igama akholelwe umngani ngiyangizwa bazalwane khona izinto ngiyangizwa bafowethu wadladla ngikholelwa mina uJesu wasezulwini ngikholelwa bazalwane kuNkulunkulu wasezulwini. Ingakho mangikholwa angikwazi ukufihlela abantu ngoba ihlangene indaba yami nabantu kanti indaba yami ihlangene noNkulunkulu. Haleluya! Uma ngithi ngiyakholwa ngikholwa phambi kwakhe ngaphembisa ukholo. Oh, Jesus. Angazi kahle, angazi isivumelwano. Ngathi ngiyakholwa manje, sengiyakwamukela Jesu. Sathembisana, wathi uzohamba nami. Nangizwa bazalwane, ingakho abakholwa ngenzela abantu. Angenzela abantu. Thina sikhuthi kathina. Oh, mfana emngcwabeni wakho. Emfana. Emngcwabeni wakho. Angithi wena wazenza wathi uyikholwa la ekhaya ngithi. Wawunikeza mina ilungelo lomngcwabo. Amen. Shalazi mfowethu. Haleluya. Tanga yethu bafo. Haleluya. Angikuxoxele. Yokuthi khona into eyodwa nje. Angiyathi mawusulelela. Lakhe lebhokisi. Haleluya. Bese ngiyashumayela. Haleluya. Abasayashumayela lamadoda. Sikhombile nomunwe phansi. Sithi wena uyadela wena osulapho. Kanti sithanga wena uyisigebengu. Oh, hallelujah. Yazi ikholo lisigebengu. Jesus. Ikholo lisigebengu. Ikholo malisigebengu lisigebengu. Hallelujah. Kila likubitoba nje selisigebengu. Asithandazeni bantu abami. Kodwa khona into engifuna ukuthi ngabizela umphefumulo wakho mina ukuba sifike ezulwini. Anginandaba kwehlulekile izolo. Namhlanje asiyeni ezulwini. Uyazi bakuthabazela mfethu. Khona into engixakala yokuthi mina ngashumayela nina niseyinsizwa. Sengishumayela kubantwana benu manje. Nabantwana benu sebezela iy'ngane ngiyashumayela. Awukashayi bafowethu madoda. Alibonge igama lenkosi. Yini le nto uNkulunkulu angibekela yona? Ongibekele ukuba siye ezulwini. Jesus. Sisaya yini ezulwini? Hallelujah. Usaya ukuze wena wedwa ke manje. Usaya yini ezulwini? Jesus. Into engashumayezayo usayibambile na? Oh, hallelujah. Noma wayidedela ngenxa yokuthi manje. Jesus. Cela sihambe nawe siye ezulwini. Abantu abafuna siye nabo ezulwini. Anandaba mina ushayekile. Nandaba mina unezizathu zokuhlukana noJesu. Kodwa ngicela umuntu oyithobayo today. Othi ngisize Nkosi mangiphuma kulo mhlangano ungiphe amandla. Ngiya 2025 angazi ungiphatheleni. Kodwa ngingene 2025 nginayo Jesu. Ngingene 25 nginayo Jesu. Mayikhona umuntu othi ngidinga uJesu angasilula isandla sakhe. Athi baba ngikhona uyazi ukuthi njengoba ngila nje kuba umzabalazo ongakanani uSathane angafuni ngize ubazi ukuthi kuzolungisisa ukholo lwakho. Uyazi ukuthi izinto ezingaka kufanele ungabuzela. Cishe wangezwa uphuma ngembo wenayithi. Ukuthi uSathane bazi ukuthi uzolungisisa ukukholwa kwakho. Oh, Jesus. Uzothola amandla amasha. Khona yini umuntu othi ngizodinga amandla amasha ngiyamdinga uJesu. Zibe ningi izimpi ngaze ngehle ekukholweni kwami. Zibe ningi izimpi ngaze nami ngakungabazi ukukholwa. Cela gijima yoma phambi kwe-althari lenkosi imbeke izandla. Egameni lenkosi athola amandla okuhamba ngo-2025. Sobe sishumayele ngo-2025. Uma ukhona ngiyathandaza manje. Ngakuvaleli ngaphandle kanti uhlukene noJesu. Sivalele ngaphandle kanti wehlulekile endleleni yakho. Cela ungakuvaleli ngaphandle nanguJesu iNkosi kaSimakade. Akulona ihlazo ukuza kuJesu. Akulona ihlazo ukuza kuJesu. Iyona nto ongavele kufanele uyidele nje uye kuJesu ukhale inyembezi. Ngoba uJesu akazelanga abantu abahle bodwa, kodwa wazela zona izono. Ndingumuntu othi Jesu ngamukele namhlanje. Ndingumuntu othi abantu bakhulumile kodwa Jesu ngisakuwe. Ndingumuntu othi Jesu ngipha amandla. Ngiyafuna ukukholwa, ngiyafuna ukufuzula. Ngoba kulento yokholwa siyafuzula madoda. Kulento yokholwa siyaphilela. Kulento yokholwa siyaphilela. Siyashayela Jesu. Uzatsho ukuthi ukushesha kusho ukuphela. Siyaqhubeka. Hallelujah. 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 Asenze isigolane wehlulekile. Asenze isigolane usabela ukushaya ngenqumbi yokuthela phansi. Sawuthandaza nawe sithandaza. Cela ukuthandaza nawe siyathandaza. Cela ukuthandaza nawe siyathandaza. Sicela ukuthandaza nawe. Ungaba nje yikholo laseGresi kanti awusayi ezulwini la siyakhona. Ungaba yikholo lala ekhaya kanti awusayi la siyakhona. Njengoba usibona silana sisendleleni eyezulwini. Njengoba usibona silana sizohamba siye ekhaya. Hallelujah. Bawashayele endleleni. Thank you, Jesus. Mina ngise-workshop ngiyavusa. Ngiyaphelebhitha manje. Phelebhitha abantu abafuna ukuya ezulwini. Funa abantu abaya ekhaya manje. Sengifuna abantu abaya ekhaya. Ngiyababona bangenzela i-membership. Ngiyababona ngifuna ukubala abantu la. Ngithi kubala abantu begcwala iy'tende. Kanti ngithola abantu abayisihogweni. Cela ugijime uze ngaphambili mntanami. Wakhe uqalwe phansi kabusha. Kanti into yakhayo mntanami. Lena ngiyakho. Ethandaza befundisi. Ethandaza manje kanesa. Ethandaza manje. Yathandaza manje. Yathandaza. Yathandaza. Kanti into ilahliwe. Kanti into yasekhaya. Jesus. Ngoba yasekhaya. Oh, hallelujah. Ithandazwa uyilahlile. Jesus. Sewumsonto walayikhaya. Sayasonta. Sewumsonto walayikhaya. Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Jesus. Phambili emthandazo. Ozama phambili emthandazo. Ozama phambili emthandazo. Leli bandla lenkosi limendlela. Sithandaze. Ibandla lenkosi lime ngaphambili. Sure. Jesus. Thank you, Jesus. Sure. Thank you, Jesus. Qhubekani befundisi msebenzi. Wena demoni labathakaza njengamanje ushiye uhambe balasha. Jesus. Shakasaya. Oh, Jesus. Kuyena. Yes, Jesus. Kuyini? Yes, Jesus. Kuyena. In the name of Jesus. Egama likaJesu. Yes, Jesus. Egama likaJesu. Yes, Jesus. Egama likaJesu. Yes, Egama Jesus. likaJesu. Yes, Jesus. Shiya. Kuyena. Out. Out. Jesus. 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 Yeah. Jesus. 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 Noma udokotela washo wathi wena lesi sifo ngeke senzeka, kodwa ngicela namhlanje ukukhombisa into yakho yokuthi amandla kaJesu awagcinanga endulo ekuvuseni nokuvula iy'mpumputhe amehlo, nanamhlanje nasenza leyo nto. Amandla kaNkulunkulu asaphilisa. Wena hlushwa yini angapheliyo? Akawuse kuSimakade uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wangethembisa wathi lo Nkulunkulu ababeke izandla. Ufuna ukubekwa lesi sandla sasezulwini, ngoba lesi sandla sasezulwini esiphilisayo, sandla lesi sasezulwini siyaphilisa ezulwini. Khona abantu abangakufakazela ngesandla sikaNkulunkulu esiphilisayo. Ingakho mina ngayeka yonke into ephathwa ngezandla ngaya kuJesu ngoba ngazi uJesu onamandla. Anginandaba ukuthi into yangena ngakuphi, yangena ngomlenze, yangena ngobhozo, kodwa amandla asezulwini mina ngikwazi ukukhulula umsebenzi mfundisi. Ongezeke ebantwini uSimakade kuyazi. Ongezeke ebantwini uSimakade kuyazi. Ongezeke ebantwini uSimakade kuyazi. Isifo esisegazini uSimakade siyababa. Isifo esisegazini. Wena ophilisa izifo ey'ngalapheki. Baba wethu ongcwele, siyabonga umsebenzi wonke ebusuku. Sikunikeza udumo lungolwakho. Baba wethu omuhle, akekho njengawe. uNkulunkulu wethu onamandla, sinikeza udumo. Uyinkosi yamakhosi. Ubeka baba nomsebenzi omuhle. Libatshazwe, liphakanyiswe, lidunyiswe igama likaJesu elinamandla. Thatha udumo baba ebusuku inkosi, siyabonga. Siyabonga bazalwane kakhulu ngesimemezelo. Umema usekhona. Mema isimemezelo sokusenza ekuseni noma manje. Umema. General Secretary wethu, Amanzama. Amanzama. Sekhona impilo. Sekhona into ekhona ekuseni. Sekhona. Ekuseni. Ekuseni. Ngiyezwa manje. All right. Bazalwane, abantu abaya emanzini ekuseni. Abantu abaya emanzini. Baphuma nje ngenkonzo yamanje. Yosokuhlala nabe ofisini. Kwi-counseling, ekuhlambululeni.